eMoses eMabhida Stadium siyahamba manje siya eSandton ingane sezahlala eSandton siyobheka ukuthi khona njoba khona umdlalo nje esubhekile futhi wabo uMaskandi abaculi bakaMaskandi noma sithi abantu nje abathintekayo ngapha emkhakheni mawucabanga ubani ongashaya phakathi kwaMaskandi neHip Hop. Mina mfethu angifuni ukubajaja ngomculo wabo kodwa ngingabajaja ngezinto engiyibonile ake ngithi ngingabajaja ngeline up. Iline up engiyibonile nayo noma nginezinto nginemibuzo engiyibonile ngakhona futhi kuningi kodwa ngithe ngiyabheka iline up yakwaMaskandi okokuqala ngabona uMakhathakhatha ukudla umkhukhu ngisho lo sebenza naye uTjatha yalishaya inqaku. Okay. And ngimbonile ujima ngesihlabathi solwandle. Ijima play weight. Kodwa ukhuluphele. Kodwa okusalayo wena uTjatha isikhathi eside omaze sona ukhuluphele vele. So akuyona into enjalo ukukhuluphala magakho. Mangithi ngiyabheka futhi uJiva nje umzimba wakhe uyibhola nje umbhekile. Kade ngibona ngisho unguga. Hayibo unguga mesegqoka ijezi kwa umdlali nje kongazi uthi ushaba nje impela. Ngika wena acabanga ke mozothi Sjava uthi Questa Kid X nangoko oqala ngangithembisa uQuesta Big Zulu Rick Zex bantwini uReason about uphethe abantu laba uZex bantwini akimboni mina akimboni baba kaValdo. Hayi okay ubaba kaValdo ke cha angayenza into ethizini serious hayi kodwa ke hayi mina ngihamba nezamaskandi fethu lana ibona abantu engibathembayo. Hayi mina ngizohamba neziwinayo kodwa ngiyayithemba ezami ze hip hop. Cha hlala la uhleli khona hlale hip hop yakho ngihleli la ngiyazithemba lezi iyangithembisa imizimba yazo nento engiyibonile kodwa nayi inkinga enginayo zothu inkinga enginazo. Inkinga yokuqala ngibone iline up yakhona inabantu abawu11 ngiyazibuza ukuthi mekulinyala kuzoba khona loduma kahle lapha. Phela ngithi uyabona ukuthi kuyakhangiswa lapha hayi ukuthi bakhona abanye eceleni. Inkinga number 2 ukhuba uyini lapha yana nje wakhona isithombe sakhe umqeqeshi noma usihlalo weqembu. Sawubona umdlali sawubona Khuba. Uyaba njani? Siyaphila Ukhuzani mfokampungose ngicela ukuthi ungiqondise kahle mfowethu ukuze singaxabani ngokuphela kwe-interview ungumqeqeshi noma uyisikhulu seqembu noma wena ozokuba phathela ijezi uyini lapha kulela qembu? Hayibo ngumdlali. Udlala maphi bafu? Hayibo ngumdlali mina ngizobe ngistrike impela nguza phela le-striker kanti ufisa ukuthi ngaphela uMaskandi ungawini ngeke uthathe umuntu njenganami akabe isikhulu ngeke. Hayi cha bengifuna ukuthi ngiqonde kahle. Okay ngapha siphethe i-striker se-team yabo Maskandi ngapha kuma hip hop engazuthi ngiphethe inkunzi sawubona weSjava. Yebo njani? Ngiyaphila mfo ngisakwazi ngagcina kumnandi kabi lapha yasicula. Hayi ngikhona. Mfowethu kade ngithi ngifuna ukuqonda kahle ngapha kukhuba ukuthi yini position yakhe lapha ya eqenjini sengifisa ukuthi ngibuyele ngapha ngakuwena kwezama hip hop ukuthi wena qobo uSjava yini i-role yakhe? Mina umdlali nje othengwe special ngifonela umkhala lapha wangincenga wathi mfowethu ngiyakudinga lapha. Kusho ukuthi ususwe mina ngoba inkinga benginayo kakhulu nje for the past 2 months ngifonelwa kakhulu ubaba uJomo nobaba uKaizer bengincenga ngithi bengicela kakhulu ngapha emculweni manje kanti futhi time futhi noma ke yabona nje ngathi kodwa hayi ngcono ngithethe lo angakithi uphezulu ngavuma ukuthi nakhona ngizodlala lo mdlalo nje owodwa. Special appearance bese uyaretire into enginayo vele kimi nje ibhola manje kodwa ngigcile kakhulu ngapha emculweni amaqembu amakhulu angifuna mayabona lokho egcina kuphazamisa nomsebenzi wami la eculeni ngaze ngiqodayo ngizodlala lo mdlalo owodwa
ubatshengile la sobe sichaza khona ibhece nomkhaya. Alright, uSjava uthi bayogwaza ibhece. Sibuyela kuwena Khuba ngapha. Ngifisa ukuthi ngaphambi kokuthi uziphendulele kuleyo nto yokuthi kuzogwazwa ibhece. Bafethu i-concept noma into esijabulisayo leyo ukuthi sobe sibona nje abaculi esibathandayo bedlala bebhuquzisana kunje yakunje. Ngifisa ukwazi ukuthi usukapi lo mqondo noma lo mcabango yini enihlosile? Unganaba lapho Khuba. Wekhuba. Yawo lesikhulu lesi. Sayimosha ngamzuzu. Kodwa engakusho mina ibona abantu ngathina abahlele wona umcimbi benozulu ngoba njoba ngisho ukuthi nami ngifuye izulu. Bangichazela ukuthi akunomdlalo kanje ozobukhona sahlanganisa ke iskimuke sabiza insizwa nathi kodwa kunakho konke ngikholwa ukuthi akusiyo mhlawumbe into ukuthi kuzani ukwenza anything but ukunite abantu, you understand, akuhlanganwe and uyazi ukuthi esikhathini esiningi urare ukuthi ungabona nje abaculi behlangene ngento engahlangene futhi nangomculo, uyabona leyo nto leyo bezobejabulisa bedlalela ibhola nanokuthi ibhola ke umdlalo webhola into ethandwa kakhulu eSouth Africa. Sihlale sibona iTstadium ugcwala, sihlale sibona nje umdlalo ohamba phambili futhi ngikholwa ukuthi ukuhlanganisa nje inkhabi ukuthi kube mnandi hip hop ngapha umaskandi ngapha meeting ukuthi nje sijabulisa abantu nokuthi nje kube nokuzwana ke, you understand ukuthi kungabi indaba yokuthi mina ngicula hip hop mina ngicula umaskandi mina uyayibona leyo nto leyo. And ngingathanda mina ukuthi babeqhubeka futhi oZulu nayo Khuba babize nabanye kube namapiano namaklabe neqembu lawo nehouse ibe neqembu lawo kube nje into ukuthi sonke nje sihlanganiswa lo mdlalo omuhle webhola. Asiphetheke manje wekhuba, ngiyathemba ukuthi sesitholana kahle mfowethu. Awusala ususipha nje imininingwano ukuthi umdlalo unini nokuthi abantu bangayibona kanjani le ngqayizivele ye final yama Olympic, final ye World Cup, ye final ye Euro. Nkosami kwazo kabuhlungu okwami ngiqhamuka sengiphetha nje uSjava kade nkosami eyichazela lapha ungishaye ngomuthi ukuthi nje ngingazwakala sihlale emoyeni. Kulungile ke Sjava ngizoqhamuka sengiphetha mfowethu kodwa inkulumo yami nawe seseyicede egroundini ngolesibili. Engakusho nje ukuthi umqondo lona kafushane nje umqondo njengoba kade echaza uSjava sesichazile konke nana ukuthi ubogwaza ibhece asikuzwa ngaye thina sazi ukuthi amabhece amakhulu ibona ngqo. Kodwa ke kulungile engingakusho nje ukuthi engifuna ukumamezela kakhulu ukuthi abantu abangalokuthi beze einkundleni zemidlalo ngoba kuzobe kuvinjwe nje endaweni ethi abanyana manje asifisi nathi abantu bahambele amahala ngenxa ye-COVID. Inkosi yami ifike bese sithola inkampani okuyiyona eshuthi amabhola lawe PSL ukuthi akube yiyona ezostreamela yona live. Izobe istreamwa lapha na kukhuzani ku-YouTube, Ukhuzani TV ku-YouTube nalapha na ku-Bigzulu. Izowashare kodwa konke ama-link ku-Bigzulu lapha ku-Facebook, izowashare kodwa konke ama-link ukuthi bebe nawo be-streame lapha izobe nje ingathi TV impela ngoba ngisho lapha isikole sizobe sikhona lapha esiqwenini. So ke sizobe sikhona ngisakwazanga ukuthola ithuba lokuthi ngisho iskimu ngibophele kanjani. Asibona nkinga-ke Sjava mfowethu isikhathi ke kulungile uyohlangana enkundleni ngolesibili nje ngo-6 ntambama. Hayi siyobonana khona bafowethu, siyabonga kakhulu. Mhlambe sonibheka ngomsombuluko. Siyabonga insizwa. Singabonga kakhulu ukuthola elinye ithuba. Siyabonga kakhulu Ukhozi FM. Siyabonga. Sibonge kakhulu kuSjava kanjalo ke noKhuzani. uKhuzani ukhala ngokuthi akalithola ngethuba lokuthi asho iskimu sakhe. Hayi ngizokubhekela mangabe sekuphume uSnake. Ngcono uyazi ukuthi bashayele bodwa ngemithi waba wikho buye. Mhlambe nase groundini sekuyofika bamgezele kwazi bani. Kulungile weSnake awusiphinda bakhehle.